Namhlanje isithembiso esisenzayo siqinisekisa ukuthi ngaso sonke isikhathi siyasicina. Besikhuluma ukuthi soba sivakashe isikhethekile namhlanje njengoba sivala inyanga yabantu besimame. Besiqinisekisile ukuthi inyanga kaAugust yonke phakathi kwa9:30 no10 sikulethela o-DJ abadlali Afro House, abadlali Deep House, abadlali amapiano njalo ngolesihlanu phakathi kwa9:30 no10. Nangomgqibelo phakathi kwa4:30 no5 ntambama lapha eWichillers. Namhlanje sihleli no Lizwi kunjani? Hi, njani siyaphila? All right? Yep, siyaphila wena njani? No, right. So sazi voice just kwazi bani uLizwi? uLizwi bambiza ngokuthi uyi-tribal queen. Oh, tribal queen. Yes. Okay. Yes, bambiza ngokuthi uyi-tribal queen, usisi odume ngokulilizela ey'ngomeni zonke azenzayo. Okay. Yes. Mhlawumbe kubalwa ziphi ingoma kulezo nje? Sibala igolide, sibala iTravela, sibala isidwaba, sibala ingane. Ziningi, sibala umntwana. Yo, ngabala ngithini? The list is Yesabubale ingoma because ezazo siyazazi thina but mhlawumbe utho ukuthi asazi ukuthi ingoma hlehleka bayi but sazi ingoma, sazi voice yakho, sazi igama lakho. Okay, igolide ngilenze with Saint Eva from Kenya. Ingane ngizenze with the Afro Warriors. iTravela i-remix by Kususa and Qtonic ngayenza no D Major. And isidwaba ngasenza no Request M siba khona i-remix abantu abayithakazela kakhulu eyenziwe uEnonapa. Oh yes. Iyona ke le ngiyaziyo ke. Yes. Okay, and kuwonke ama-genre, I mean, why uvela wakhetha nje Afro House? Ngathini? Mina ngiqale ngumuntu obegxila kakhulu kwi-tribal le yabo tribal so i-Afro iyona introduce kuLizwi. So ngathi mangibona ukuthi hayi i-bond sine relationship nale Afro le, so ngathi awuthe ngihlale kuyona. And so far we happy, right? Kakhulu. Okay. Ibapha abanye abantu safisa ukusebenza nabo mhlambe? Wishlist nyana Mycon. Black Coffee. Okay. Black Coffee, Enonapa, Prince KB, Heavy K, Sun L. Okay. Yes. Ngiyazi ukuthi Black Coffee yakuthanda la. Utshelwa yimi. All right, asizwe le ngoma zakho kancane nje sikasinikeza abantu i-test ukuthi Lizwi ubani.
Umsakazo UkhoziFM kulesihlanu sihleli noLizwi namhlanje lana kwi-Pampa to Pampa. Uyena ucula zonke lengoma esizidlalile zingakuzu2 ne 3. Yes, yes. Esithathu lengenayo manje. Yes, esithathu lengenayo. Okay. All right, so iplan lakho lithini? Uyawenza lo mculo uzowukhipha, uyawukhipha, wenza i-album, wenza i-EP, wenzani kahle kahle? I-EP iphume ngomhla ka9 ku-August. Yes. Being late, eh? Yeah, singasho sethu late kakhulu. I-management yakho ayithi okay, athi sikusample na i-EP. Bavele bathi sifuna interview. Like how? Where's the music? Yebo, I know i-EP iphumile ngomhla ka9 August. So nje iphusha kakhulu abantu bayithakasele nje kakhulu. Okay. Yes. Ibizwana? Colors of Lizwi. Colors of Lizwi. Sithola kuphi? Ikona wonke ama-digital stores iyatholakala nje. Okay. Yes. All right, so for umuntu ofuna ukubukha uLizwi sikuthola kanjani? Kune-email engathanda ukuyishiya, it's 2dimensionsa@gmail.com. 2dimensionsa@gmail.com. Yes. Ikhona number singayifonela? Cha. Yes, ikhona. Ikhona. Right. It's 072. Okay. 450. All right. 50. Okay. 64. How you pin? 072. 450. Yeah. 5064. All right, and on social media sikuthola? On Facebook it's Lizwi MSA, Instagram it's Lizwi MSA, and on Twitter it's SA Lizwi. Okay. Ngicela senze isikhathi kahle sisohlala mina nawe sixoxa kahle sidlala umculo wakho kahle singajahanga yabo. Yabona nje and futhi manga sijabulela kanjani. Yeah, so lenze plan khuleka but ngiyabonga ukuthi ufikele today na. Bonga mina, bonga kakhulu. Ube ne-weekend mntana. Nani ngokunjalo. Sharp. I-SABC bungaza besifazane ngalenyanga ka-August nakho konke abayikho njengoba belwela ukwenza kahle emkhakheni ehlukeni futhi besungula okusha njalo #SheIsPower.